Akudingwa nasibani Jehova ngoba nalo Jesu lilanga Nkulunkulu lilanga lomphefumulo Nkosi yami Sawubonani. Mina ngapha ngingu Ayandwa Bakwazi from Botswana region under Bishop Ndlovu. Amen. Namhlanje ngizolipha Setswana. Ngishayisa. Okay. Gantpieno ke tlo go rera ka ke tlo go lefa message wa ke tlo go lefa message ya me. Siyabonga bazalwane. Ke tla kopa re bule mo lekolong la ga Romans 12 verse 2. Romans 12 verse 2. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga bazalwane, siyothola leaflet lenkosi kwabase Roma chapter 12 verse 2. Lifundzeke ngalendlela. Bazalwane kule bazalwane ababangamsindo nasiphazamisa siyacela. Kwabase Roma chapter 12 verse 2. Lifundzeke ngalendlela. Ningalingisi leli lizwe. Kodwa niguculwe isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu ukuze nikwazi ukuhlolisana okuyintando kaNkulunkulu okuhle okuthandekayo nokupheleleyo. Amen. Amen. Ke tsa ke re ra lutla lentswe le le tswang mo go Roma 12 verse 2. Amen. This scripture just teaches us about to be changed from the inside. Amen. Like not following what everyone else is doing, especially if it's wrong. Amen. Like it's not wrong to be unique. Like fa batho ba dira dilo tse dingwe wena o sa di dire, especially di le wrong. Amen. Like go sekolong ke nna most of my social media ke posta di video tsa kereke. Amen. And go sekolong ba mpolelela dikgang tsa gore he ke nna ke posta di video tsa kereke hela kante why. And sometimes ke bua ka Zulu and ba re he ke a ba tina bona ba itse this language. Amen. And I just tell them gore it's okay tsa lona tseo se tsaya. Amen. So it's just for us to be changed from the inside. Amen. Re dumelele Modimo a change dipelo tsa rona, diakanyo tsa rona, le go tlhefela ka rona. Amen. Fa tlhaloganya ya gago e change-ile, o tlo go kgona go lemoga gore Modimo o go batlela eng. Amen. Because Modimo ke gore le fa e le gore o rapetse thata and dikarabo tsa dithapelo tsa gago ga ise di answeriwe, it doesn't mean gore ga nkitla di answeriwa. Amen. Maybe God is planning something big for you. Amen. And I have you as a believer, you should ask yourself some questions. Amen. I will just highlight three of them. Amen. First one, who influences your decisions? God or worldly desires? Amen. Ya bobedi ke, do your actions bring you closer to God or away from Him? Amen. Yabo 3, yabo hello. Are you the same person in church and outside? How you tirimutosi ame mo kerekeng e be re kwa ntle o simolla sa batho o dira dio hela tse leng gore a se tsone. Amen. Ke ka ha e buang ka teng hela verse ya Roma 12 verse 2.
Amen. And personally, I think you can't follow both God and world desires. It's either you choose one of them. Amen. You go with the world desires or with a Modimo. Amen. And Tatana, I encourage you to choose God ways. Amen. Because they always have good results. Amen. Thank you. Okay. Oh, amen. Shine is cover shine. Kapampale Matthew 25:13. Mfundi. Oh, amen bazalwane. Hallelujah. Ngitongicolela bazalwane, ngikhule ngalo iBhayibheli lesiZulu kodwa ngafunza ePentrin bazalwane. Matthew chapter 25 verse 1 to verse 13. Verse 1. Khona umbuso wezulu uza kufaniswa nezintombi ezilishumi ezathi Amen bazalwane. Ngiyaphazamiseka ngiqala phasi. Khona umbuso wezulu uza kufanisa nezintombi ezilishumi ezathatha izibani zazo zaphuma zayohlangabeza umnyeni. 2. Kepha ezihlanu kuzo zayiziwula nezihlanu zazihlanganiphileyo. 3. Ngokuba eziziwula zathatha izibani kodwa aziwaphathanga amafutha. 4. Kepha ezihlanganiphileyo zawaphatha amafutha ngezitsha nezibani zazo. 5. Kuthe umnyeni esalibele zonke izintombi zozela zalala. 6. Kwathi phakathi kwamabili kwamenyezwa kwathiwa nangu umnyeni eza, phumani nimhlangabeze. 7.
zavuka zonke lezo zintombi zalungisa izibane zazo. 8 Kepha ezizukulwane zathi kwezihlakaniphileyo, sipheni amafutha kuwenu, ngokuba izibane zethu ziyacima. 9 Kepha ezihlakaniphileyo zaphendula zathi, cha, funa angasaneli amafutha thina nani. Okungcono hambani niye kwabathengisayo nizithengele awenu. 10 Zisahambile kuyothenga, kwafika umyeni, lezo ezazilungele zangena naye endlini lomshado, kwase kuvalwa umnyango. 11 Kamuva zafika nezinye izintombi zathi, Nkosi, Nkosi, sivulele. 12 Kepha umyeni waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini, anginazi. 13 Ngakho-ke hlalani nilinde, ngokuba anilwazi usuku nehora. Amen. Thank you. The scripture is about a parable about the 10 virgins, 5 of which were wise and 5 were unwise. Or amen. The oil symbolizes the Holy Spirit, or a genuine, active relationship with God. And the lamp symbolizes the outward or physical appearance of a believer. The inspiration here is that outward appearance is not enough. One must have the internal fuel of the Spirit to sustain their light. Or amen. This verse irrita ka makharijana ana alilosumi, ana matlhano ale dilele, amatlhano ale botlhale. Or amen. Just as the 10 virgins waited for the arrival of the bridegroom, the central message is to keep watch, because the exact time of the Lord's return is unknown. It inspires us as believers to live in a constant state of readiness, waiting in faith for the return of our Lord. Not just preparing at the last minute or in moments of crisis. Or amen. Yes. And when the foolish virgins asked to borrow oil, the wise refused to ensure they had enough for themselves. This highlights that spiritual readiness cannot be borrowed or transferred. Each person must cultivate their own faith and relationship with God. Yeah. Siyabonga abazalwane. Siyabonga. I'm sorry. All the 10 virgins fell asleep because the bridegroom was long delayed. The scripture encourages us to have faith that does not grow cold even when the wait for fulfillment or divine intervention feels long. Or amen. Once the groom arrived and the door was shut, it was too late for the foolish virgins to enter. This serves as a call to action to prioritize spiritual life today rather than procrastinating on one's commitment. Yes. Oil, which is the Holy Spirit, is collected drop by drop through daily acts of obedience. Pray and study scripture. Focus on what is inside the lamp, which is the heart rather than just the outward religious rituals. Stay alert to the signs of times and the needs of those around you as a way to keep your lamp burning brightly. Ke a leboga.
Sanibonani. Ukuthula sikhobeni. Ukuthula kwimnini. Siyakuhlala phansi sithulile bazalwane. Siyohlala phansi sithulile. Ncwadi kaJoshua isahluko 1 sofunda verse 9. Angikuyalile na qina uma isibindi ungesabi ungabi naluvalo ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe noma phi lapho uya khona. Ivesi leli yona Joshua chapter 1 verse 9 lithi ungasabi ngoba ufike uqine ube nesibindi ngoba uNkulunkulu yena unawe noma uyakuphi noma uyaphuma uyasamela uNkulunkulu yena unawe uyakuvikela from uSathane. Usathane ngakenza ukuthi uzame uyenza izinto uNkulunkulu ngazifuni. But uNkulunkulu yena uyazi ukuthi uSathane anyeke azakuthola. If manje uSathane akuthole kushuthi awufuni uNkulunkulu. But if uyamfuna uNkulunkulu umxoxe uSathane kini. If uzi inoko ungathi come in uvule umnyango ngoba uJesu uthi ngiletheni phakathi endlini yakho. Ngiyagogota ngiletheni. If you make gogota, ningasho come in, nibule nupulu umnyango ningilethe endlini. Lethani umoya wami omngcwele. Ngoba bazolani mina ngimsebenza kamdluli bese sikhobeni ezinqindi. Bese mpumalanga ubumkhulu wami Bishop Mdluli. Yena uyongitshela lokho ukuthi if mase inoke emndlini yakho ungathi come in, ungabuzi ukuthi ubani ngoba uJesu uthi ngiyeza vula umnyango ungathi come in. Ngoba mathi come in uletha uSathane phakathi endlini yakho. Soxosha uJesu, soxosha uJehova, soxosha uNkulunkulu. Yena uNkulunkulu uyokuyenzile, uyokuletha la emhlabeni. Angeke akulethe la emhlabeni angazi ukuthi wena uzoyenza ini la emhlabeni. If ukubeke la emhlabeni uyazi ukuthi wena uzoyenza ini. Uyazi ukuthi wena uzoba bishop, uzoba mfundisi, uzoba mngameli, uzoba doctor, uzoba yini. Uyazi purpose yakho la emhlabeni. Ungasabi as long as uNkulunkulu anawe, as long as unefaith, as long as uyazi ukuthi basikhatha kubasifika unikeze imphefumulo yakho kuNkulunkulu uzoyenza ulwini ubona abazalwane bakho ubona umama wakho abakhulu bakho abagogo bakho wonke umuntu wakini oshonile wonke umuntu ongamazi uzombona lapha yana ezulwini uthi sengifikile ekhaya ngoba angizange kalethe uSathane kithi ngilethe wena uNkulunkulu ngilethe wena Jehova ngilethe wena Nkosi egameni lengcwele shine cover shine. Siyabonga bazalwane singakaqini.
Hallelujah. Hallelujah. Yaze yaba perfect bazalwane. Ngiyacala kwendeka leni kwendenyana. Manicula niyakuhlala phansi. Ingoma nivala nisasela kube nalomsindo nisaya kuhlala phansi. Nyalo ihleli kahle yazothaka nihleli phansi yaphela kahle nonke nihleli phansi kunganamsindo. Ngiyabongeka lokho bazalwane ngingakuyekeli lokho. Uma siyakuhlala phansi bazalwane singakuva lo msindo wetitulo nalabo abakhulumako ingoma nje iphele kahle sesihleli phansi sonke amen. Siyabonga kakhulu bazalwane tuke message sharing labazalwane laseba bebakhona bala phambili ku Putwethu Sunboy na Ayanda kanye na Kate na siyabonga Mdluli bazalwane nemijabulele kakhulu kunaletinye itindo if itingekho le relevant kuwena ungambangeli lacele kwakho umsindo. Ngake ngakusho lenye ilanga bazalwane lokhu last year ngathi ungcono umuntu lothulile ngoba awumati ukuthi uhlanganiphe nganani kumbe ulibele nganani. The time ukhuluma la eceleni kwalomuntu lokho ngilaba kubona khona ukuthi wena unjani. Kazi mawuthulile ngikubona lapha ya ungcono ngikuhloniphe njalo kuphelele lapho. But the more ubangela lo la eceleni kwakho umsindo ngoba wena ufuna ukukuva lo khulunywa kulomzana wala lo khona la eceleni lokhulumako uyasiphazamisa ngcono uhlala lemuva le ungedinga la phambili into siphazamisa. Siyacela kakhulu bazalwane nemsindo sihloniphaneni amen. Siyachubeka bazalwane ngemessage sharing yethu yokugcina sina seswethu sesindi wasenyandeni bazalwane ngesihlabelelo esimnanzi siyamphakamisa amen.
Ngiyababingelela abazalwane egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Ngibingelele ubuholi obungiphethe babo Mabaso nekhabhinethi lakho, ama-chairperson wama-region wonke, abantu abasha, amaphuphu, ukuthula esikhoveni. Ngiyambonga kuNkulunkulu bazalwane nethuba lokuthi ngizoma phambi kwabazalwane ngizodeliver imessage kaNkulunkulu. Ithi into ke ngizokwenza imessage. So imessage ke kudinge ukuthi kube nemessenger ezoletha imessage. So ngizoba imessenger kaNkulunkulu. Ngolimi lwami nangendebe zomlomo wami kuzokhuluma uJehova bese akhuluma imessage yakhe azoyithula ebandleni likaNkulunkulu. So ngizocela ukuthi bangifundele encwadini yezenzo chapter 3 from verse 1 to 7. Incwadi yezenzo isahluko 3 sofunda verse 1 sigcine ku 7. Sihloko sithi uPetro uphilisa umuntu oyisishosha. Verse 1. uPetro noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhuleka elisishagalolunye. Verse 2. Kwase kulethwa indoda ethile eyisishosha kwasesiswini sikanina, ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli okuthiwa omuhle, ukuba icele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Kwathi ukuba abone uPetro noJohane beza kungena ethempelini, wacela ukwabela isipho. Kepha uPetro waqolozela kanye noJohane. Wamqolozela kanye noJohane wathi sibheke. Wayesebabheka ethemba ukuba akwamukele utho kubo. Kodwa uPetro wathi isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho ngikupha khona. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha hamba. Wayesembamba ngesandla sokunene, wamsukumisa, kwaqina masinyane izinyawo zakhe namaqakala. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla. Babona umusa nakulobu busuku Mesiya namandla. Yehla ke Jehova onamandla ezulwini lakho. Uzokhuluma wena Mesiya wendaba zonke. Mesiya onamandla onke indlebe zabantwana bakho bese ziyalizwa Nkosi ilizwi lakho. uNkulunkulu onamandla onke Nkosi yami bese uyasiguqula ingqondo zethu Nkosi yami bese siyaqonda ilizwi lakho. Ngakho makhulu amandla vele ekhaya ezulwini. Amen. Sizobheka izinto nje ezimbalwa kulelizwi. Lithi iBhayibheli ngesikhathi sokukhuleka kwakulihora leshagalolunye. Lithi iBhayibheli uJohane benoPetru bayakhuphuka, kodwa bakhuphukela endaweni yokukhuleka. Isikhathi sokukhuleka, timing. Kunesikhathi sokukhuleka. Sizobheka ukuthi kufanele ukuthi kube nesikhathi somuntu sokukhuleka. So uPetru noJohane ba-understand ukuthi baye endaweni yokukhuleka. Uma befika endaweni yokukhuleka kutholakala indoda, kodwa indoda thiwa le ndoda yayiyishosha, yayikhishwe ethempelini, ikhishelwe phandle ukuzicela. Uma efika uJohane benoPetru iyabagqolozela le ndoda. Ngizonothisa ke into ethi uJohane benoPetru babekhuphuka beyokhuleka, futhi ekukhulekweni kwabo babeqonda ukuthi bakusiphi isambulo noma bayokhuleka bahamba nobani. Uma wehla nalo indoda le mayibabheka ibabhekela ukuthi bafake ngoba kuyafakwa esitsheni. Uthi lithi iBhayibheli bathi sibheke ngokuba mawumbheka umuntu kaNkulunkulu uyambona uNkulunkulu. So babheka uthi uPetru sibheke ngokuba bazi ukuthi bona bambathisiwe uJesu Kristu noma amandla ezulu. Uma babheka vele babheka amadoda kaNkulunkulu. Bathi isiliva
legolide thina sinalo esizokunika lona nje ligama lokuthi sukuma uhambe. So sibheke igama likaNkulunkulu elingakhulumi kaningi. Siyambona uNkulunkulu ngelinye ilanga indoda isihlala isikhathi eside echibini. Ithi Nkosi uma ngithi ngiyangena lizanyazanyiswa ichibi bayangena kukhuluma izwi elilodwa lithi sukuma uhambe. Izwi likaBaba uNkulunkulu aliphindi. Uma selikhulumile suka selikhulumile alikhulumi kabili futhi. Uma uthola imiss call okwakho lokho uNkulunkulu mayesekhulumile esimeni somuntu ukhuluma kube kanye maqeda isimo sishintshe. uLazaro mayesethuneni mayefika uJesu uthi vuka. Akasho kaningi eBhayibhelini akaphindi uthi Lazaro vuka ngokuba izwi likaBaba uNkulunkulu likhuluma kube kanye maqeda avuka umuntu. Sibheke igama nokuthi umbetho ubani ngokuba ke igama lishoki noma kuzweki futhi uma ungambathekile nawe umoya oyingcwele. Manje amadoda awuPetro noJohani mabekhuphukela ethempelini bambethe umoya oyingcwele futhi bayokhuleka baqonde iassignment yokukhuleka noma ngathiwa babeyiphethe imali kodwa bayakhumbula ukuthi bakhuphuka ngegama. Bebengamnika imali kodwa igama eliphezulu amagama wonke belingasenza isimo sakhe sishintshe. So ngizothi nje egameni ngizonifaka egameni ukuthi mawungenalo igama lika Jesu Kristu uyafana nensimbi encencethayo. Ngizonifaka nje egameni bazalwane bese ngihlala phansi ukuthi igama lakhe liphezulu amagama wonke futhi mayesekhulumile isimo siyashintsha, isimo siyaguquka, isimo siyenzeka, senzeke esinye isimo singabe safana. Uthi noma bewuqila endaweni ethile kodwa bese uyabonakala unyulwa ngenxa yegama. Bathi siphethe igama nje likaNkulunkulu noma lika Jesu Kristu. Thina sithi nje ngegama sukuma. Abaphethwe kunye abamthinti ngokunye kodwa bamthinta ngegama. Asiyene enkosini siqondi uJesu kwisambulo sobuKristu. Ngeke ngathi ngelinye ilanga uma uzoqonda igama lika Baba uNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu ubani noma uJesu ubani, uma ungakamazi esambulweni sobuKristu uvela uzolahleka. Before uqonda igama fanele wazi uJesu Kristu esambulweni sobuKristu bese uzoqonda igama nelizwi futhi lakhe uzolizwa uma likhuluma. Sithi nje egameni lika Jesu Kristu engaUNkulunkulu anganenza kahle. Amen.
Siyabonga ke bathandekayo. Sibonga inkonzo yama messages. Bonke abasiphile izwi elingamadoda siqinisa endleleni. Bengicela sibashayeleni izandla nje bazalwane. Besicela nje kancane ukuphuma sishintshe nje okuncane bazingcwele ngoba amaphuphu ngapha ngathi ubuthongo sethatha indawo. Bathi kune item abacela ukusenzela yona bazokwazi ukukhululeka bathandekayo. Bo mem sebacelile ukuthi hayi abanye sebaqalile bayazela lapha edulweni kanti kufanele baperforme la. Siyacela ke bo mem nibuye nabo basenzele lokuncane nisipreparele kona sizokwazi ukuchubeka sebukhoneni benkosi. Haleluya. Ukuthula esikhoveni. Ukuthula kumncini. Ukuthula kubaphungu. Silana ngesitokto wenta ipoem. Nkulunkulu uphana ngemusa ititle yepoem. Ngibingelele bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Unkulunkulu uphana ngemusa. Unkulunkulu wephana ngemusa. Unkulunkulu wephana ngemusa funani simakatsi asesedude. Mbiteni asesedude. Unkulunkulu wephana ngemusa. Bekani luthando lolungaka. Unkulunkulu wephana ngemusa. Lini lithemba lemuntu lode unkulunkulu makuphila kwakhe kususwa kuye na? Ngilivile livila lomemeta ehlane lithi lungisani indlela yenkosi iconze. Yenina nonke ninele nikhathena nonke ninele nisindwa imithwalo yenu otani kimi ngitaniphumuta. Njengoba simbona enyuka kanje uyawubuya kanje. Uyesabeka awubhekeki inkosi emakerubi nemaserafi athi ungcwe uyakhatimula ngebungcwele bakho. Lalelani la sikhove ezincane asihlale silinzile ngoba lisuku lesikhathi singakwadi uyabuya masinyane akanawulibala.
ebandleni bazalwane. Ukuthula esikoveni. Ukuthula kumaphupho. Ukuthula kumaphupho. Bazalwane namhlanje sizonifundela ipoem yaka Luke 23 verse 34. Title ithi, Then said Jesus, Father, forgive them, for they know not what they do. Iti, Father, forgive, and so forgiveness flows from the very one our heart rate makes, flows through the tongues, the curse and the blows, flows through our wasted world, a healing spring, welling and cleanings, a healing spring, welling and cleanliness, washing all the marks away, the scars and scars of every wrong. Forgiveness flows to where we need it most, right in the pit and smithy of our sin, just where the dreadful nails are driven in, just where our woundedness has done its worst. We know your cry of pain should be a curse. Yes, turn to you, we find we have been blessed. We know not what we do, but heaven knows. From every sin of earth, forgiveness flows.
ukuthula esikhoveni, ukuthula komnqini, ukuthula kwamaphupho. Namhlanje sizonithulela izithelo zikaMoya oNgcwele. Ukukholeka. Jeremiah 17 verse 7. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Ububele kwabaseKolose 3 verse 12. Ngakho ke njengabakhethiwe baNkulunkulu abangcwele nabathandekayo imbathana ububele. Uthando John 4 verse 5. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu uluthando. Ubumnene. Matthew chapter 5 verse 5. Babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Bekezelelana. Nithethelelane uma umuntu enentsolo komunye. Ukujabula. Philip 4 verse 4. Thokozani enkosini njalo njalo, ngiyaphinda ngithi thokozani. 2 Petrus chapter 1 verse 6. Nasekwazini ukuzithiba nasekuzithibeni ukukhuthazela nasekukuthazeleni ukumisaba Nobuvu. Roma 12 verse 21. Unganqotshwa ngokubi kodwa nqoba okubi ngokubi. Ukuthula John 14 verse 27. Ukuthula ngikushiya kinina, ukuthula kwami nginipha kona. Akunje ngokupha kwezwe ukunipha kwami. One time, Can you feel it?
2. One, two. Hallelujah. Ukuthula esikhoveni, ukuthula kumncini. Siyabonga kakhulu bazalwane ku Sunday school. Sibonge kakhulu nje kubomeme kwangathi nje uNkulunkulu wemusa ngabendela musa aqhubeke njalo bakhona kubabeketelela kuze baphumelele kanye bonke. Amen. Sisaqhubeka nje kulabazalwane bataqhamuka ngitawuphakamisa the man of God brother wethu ukhole Nhlabathi atosendela I praise and worship. Sihla uyo indlu yakho iza nawe sinkene Sonzelani bazalwane space isiningi kakhulu basashoda abazalwane ngala phambili. Embusweni Nkosi sihlangene Nkosi sihlangene Nkosi sihlangene Kuyo indlu yakho Kuyo indlu yakho Kuyo indlu yakho Iza nawe
Ngiyacela lapha emuva nisivalele yomibili iminyango bazalwane. Emuseni wa Emuseni wa Emuseni wakho Emuseni wakho Emuseni Emuseni wakho Emuseni wakho moyo ongcwele Emuseni wakho Emuseni wakho moyo ongcwele Emuseni wakho moyo ongcwele Emuseni wakho Singene Thank you Jesus Emuseni wakho Emuseni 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 wakho Thank you Jesus Sinkene Sinkene moyo ongcwele Oh sinkene emuseni wakho Sinkene
likomiti lethu libandla lonke uNkulunkulu lowadusela lona ngeligazi lakhe ngiyanibingelela bazalwane amen. Bazalwane sitodumisa uNkulunkulu kuyoba liphutha uma sitodumisa uNkulunkulu unganayo indzawo. Awu bazalwane ngoba uNkulunkulu uma senda lento yokupraise abazalwane ngithi siyasuka siya kuNkulunkulu. Uma sekwendeka lento yokushipa uNkulunkulu uyehla udakithi uma unganayo indzawo asathi ukuthi thina masimikisa liduma uNkulunkulu afuna kwehlela kuwe uyowehlela kuphi. Awu bazalwane kunencwadi ke bazalwane lengifuna ukukhuluma ngayo sibonge uNkulunkulu sesiyathandaza. Incwadi ya Isaiah chapter number 9 verse number 6 lithi iBhayibheli elingcwele umntwana sizalelwe bese yithi siphiwe indodana. Awu bazalwane sihlupheka kangaka ngoba sitelwe. Awu bazalwane sehluleka kangaka ngoba sitelwe. Vele umuntu lotelwe bazalwane unedinkinga. Ingakho na Jesu bamthwesa likala ngoba utelwe. Awu bazalwane lithi iBhayibheli moya lo ingcwele simphiwe. Na ulifunza ke bazalwane lento yokutalwa into lesitoba nayo sihlale nayo. Kodwa lento yokuphiwa bazalwane yinto letoba kithi. Sesiyathandaza bazalwane sithandazela into lesekithi hayi lesihleti nayo ngoba ingodi into lesihleti nayo bazalwane into lesihleti nayo inetinkinga into lesihleti nayo iyashiya nayifuna ingakho sinalesibathandzako bayafa ngabafuna kufa musibazalwane ngoba bayente njani bahleti nathi. Kodwa na uyifunza kuJohn chapter number 14 ufunze number 16 sengijesu utshela lahleti nabo bafunzi bakhe sesiyathandaza bazalwane uthi Jesu ngoba sengihleti nani isikhathi sengiyahamba ningakhathazeki ngiyothi mangifika kubabe bese ngingicelela moya lo ingcwele loyohlala kini. Sesiyathandaza bazalwane moya lo ingcwele usetanga kutohlala nathi so utohlala kithi bazalwane noma kukholwa singahluleka vele sisenyameni kodwa moya lo ingcwele lotosifundzisa kukholwa ulakithi bazalwane nathi sinawo amandla okungena etops kodwa lento ledakithi iyasiphutha ukuthi hayi ungangeni la bazalwane la Good Friday kuyasomeka. Bazalwane nofuna kuthola ube na foyet intombi ungaba nato kodwa lento lela kuwe niyo lekuphutha. Noma unganayo boyfriend salumuke unendzawo ya Jesu. Sesiyathandaza bazalwane noma bebagibelisile uyathi kusina ujika batokukhulumela mase ungasayi esondweni batosakugibelisa wena awusayi kodwa kungcono bamane bakukhulumele sona Jesu ngoba Jesu bazalwane wenda sibe nekuthula lokudlula kukonza konke. Awu bazalwane kuko konke saleni sijika sina Jesu uke namhla wakhe indzawo ya Jesu. Awu bazalwane hlanhlale ngaka ngajiki ubiyele mvunga naye Jesu. Jesu uyayisita impilo yemuntu. Awu Jesu ngumlamleli lobhalako athi ukhona umlamleli phakathi komuntu naNkulunkulu. Bazalwane yabona le ncwadi lengitifundzini lento yekuhlala bazalwane lithi iBhayibheli uma Jesu sabiyele emuva wajika naNkulunkulu lebe kasiphe kona ngoba wathi Jesu makajika abiyele emva ngekufa bazalwane wajika nendodzana lebe siphiwe yona. Ingakho lapha ku number 14 sesiya lapha ku 16 lithi sotosicelela ngoba yena sokujikile nendodzana kodwa sotosicelela bazalwane nawo sowucelelwe bazalwane into leto hlala nawe ngoba Jesu boka buswa sive lesithite musa
bazalwane Jesu bekabuswa sive ingako uNkulunkulu litswathanza Israel kangaka kundlula tonke kunesive saJuda lebesibusa Jesu ngoba utelwe intombi Maria sesilanyulelwe ke silanyulelwa nguJesu asasicelela indvodzana leto hlala kithi bazalwane bazalwane siyabonga uNkulunkulu wethu sesiyathandaza bazalwane awungamthatha umenzo wakho akubiye lumhlengi wa nawungamthatha umenze akubiyele lumhle nawe umenzo wa akubiyele Jesus nawungamthatha tata Jesu umenzo wakho yena yedwa kubiyele wena tata Jesu yedwa tata Jesu yedwa uyabiyelana umhlengi wami nawe mthathe Jesu impela uyobuyela impilo yami nawungamthatha uJesu wena umenzo wakho awunalutho tata Jesu umenzo wakho thank you Jesus siyabonga uNkulunkulu wethu wena umenzo wakho Tata Jesu, Tata Jesu, Tata Jesu, Tata Jesu, Tata Jesu. Uyabuyelana bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Enzambama uNkulunkulu wethu uba uNkulunkulu lotohlala nathi. Hlala nathi uNkulunkulu wethu kuhlwile. Hlala nathi emalanga etrayabalwa uNkulunkulu wethu kodwa wena njengaNkulunkulu na ukithi usikhutha usiyale baba usinikete amandla indlela yonke we thank you Jesus siyabonga uNkulunkulu wethu we thank you Jesus uNkulunkulu impela uNkulunkulu impela we thank you Jesus amen.
Asishoni kakhulu bathandekayo. Siyakusemona ubhuti wethu Ndumiso uyasondela bathandekayo. Siyamsondeza asiyeni kakhulu sukumeni sonke nje bazalwane. Siyazi sikhathele mara sesemaphethelweni.
Ngiyababingelela abazalwane egameni lenkosi ethu Jesu. Amen. Isikhathi sesihambile bazalwane. Sizobamba nje amavesi abembalwa ebese sisho okufunwa uNkulunkulu bese siyaqeda. Ngizocela uPresident uBaba Mabaso angifundele nje amavesi abembalwa. Incwadi kwabaseFesu isahluko 5 sizofunda uverse 1 no 2. Isihloko ngamagama agqamile uPaul uxayisa ngemisebenzi yobumnyama. Verse 1. Ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. 2. Nihambe othandweni njengalokhu uKristu wanithanda wazinikela ngenxa yethu abe ngumnikelo nomhlatshelo abe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Bese sifunda incwadi kaPetro oqala 1 Petro isahluko 5 sizofunda uverse 1 no 2 nakhona. Petro oqala isahluko 5 sofunda uverse 1 and 2. Isihloko sithi ngokuziphatha kwamalunga nokwabasha. Verse 1. Ngakho ngiyawancenga amalunga aphakathi kwenu mina engiyilunga kanye nawo nofakazi wezinhlupheko zikaKristu nomhlanganyeli wenkazimulo ezakwambula ngithi. Verse 2. Yalusani umhlambi kaNkulunkulu ophakathi kwenu kungabi ngokucindezelwa kodwa ngokwentando kaNkulunkulu, kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu na inceke yakho uNkulunkulu wethu namandla imile phambi kobuso bethu. Mfihle Nkosi umntwana wakho uNkulunkulu wethu engcwele. Uma Nkosi kukhuluma yena singaboki yena, sihlalele Nkosi izwi lakho ngokukholwa egameni lika Jesu manje naphakade. Amen. Amen. La bazalwane sithola uPaulo. Siyayazi ihistory kaPaulo ukuthi he was once the enemy yevangeli. Kodwa masimthola uPaulo esephendukile eseshaywe unyazi from ukuba uSawule eseyuPaulo. uPaulo usexwayisa abantwana ngobubi okanye ngendlela yobumnyama. Kuhleke manje ngoba kuxwayisa uPaulo ozaziyo izindlela zobumnyama. Bathi abakhulile noma bathi abadala indlela ibuzwa kwabaphambili. Uma uPaulo esebabonisa uthi masibe ngabalingisa uNkulunkulu, sizokhumbula ke bazalwane ukuthi mhla umuntu edalwa uNkulunkulu wathi masenze umuntu abe ngumfanekiso wethu aphinde futhi asifuze. La uPaulo uyasikhumbuza ukuthi masingayeki ipurpose kaNkulunkulu asenza yona njengabantwana bakaNkulunkulu ukuthi kufanelekile ukuthi simfuze uNkulunkulu. Kanjalo uma sesiqhubeka lithi iBhayibheli likaNkulunkulu sibe nayiphumela imnandi sifuze uJesu. uNkulunkulu uJesu wakwazi ukuthi azinikele azenze yena wathi baba thuma mina njengoba sila namhlanje. It is a ceremony okanye kubungaza ukuthi kwake kwaba khona indoda eyazidela yathi cha mina ngingakwazi uNkulunkulu ukwenza lo msebenzi. Namhlanje sinebandla abazalwane elihlulekayo ukwenza umsebenzi. Sibona zathi umsebenzi wethu ukubheka ukuthi mapha amaphutha enzekayo ebandleni khona sizocapitalize kuwo. Ngicela ungiphindele uPetro but. Ngicela ungiphindele uPetro but. uPetro uFirst Petro chapter 5. First Petro chapter 5 sofunda uverse 1. Isihloko ngamagama aqamile ngokuziphatha kwamalunga nokwabasha. Verse 1. Ngakho ngiyawancenga amalunga aphakathi kwenu mina engiyilunga kanye nawo nofakazi wezinhlupheko zikaKristu nomhlanganyeli wenkazimulo ezakwambula ngithi. Verse 2. Yalusani umhlambi kaNkulunkulu ophakathi kwenu kungabi ngokucindezelwa kodwa ngokwentando kaNkulunkulu, kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo.
Uma sesiqedile ke abazalwane ukuzinikela uNkulunkulu sihambe ngokwentando kaNkulunkulu. Masisaleke phela abazalwane. Silihole kahle ibandla likaNkulunkulu. Siuhole kahle umhlambi kaNkulunkulu. Akudingike. Kunento ke thina ke angazi noma umkhuba wawo wonke amakholo ukuthi sikholela ukuthi ukuze uhole kahle umhlambi kaNkulunkulu kumele uzufaka ukhololo. Ayidingi ikhundla le. Omunye akabe mnene komunye. Ukuze singaxabani sibangiso baba baphambi kwethu masazi ukuthi nami kusho mina ngiyibandla kanye nani ngithi singakwazi thina ukuthi umhlambi kaNkulunkulu okuyithi siuhole kahle sihambe kahle endleleni kaNkulunkulu asidingi ukuthi sibangiso baba okwethu kweseka umbono uma sibona ukuthi bayashayisa sisondele eceleni sithi bamntanzi kuyonakala asikwazi ukuhamba siphinde sibakhiphe endleleni ngoba amandla abo bawathola kithi ngenkathi thina bengathi benza amaphutha asiqhubeke siyibandla sibe mnene komunye azithi icakaqaka uma isuka esontweni siyibandla sibe mnene komunye kuqaka ukuthi kushutha abaholi yibo abangakamfumani uNkulunkulu kodwa ibandla lifundisekile ngokuthi masibe mnene komunye siphathane kahle singagwayani kukuphi ukukholwa emabandleni kukuphi kwesekane emabandleni asingathi uma siqhamuka la sigadane ibandla lethu linama branch ahlukene bukani ukuthi okay la kune branch ethile angikwazi ukungena kule nkonzo bangibona ngazathi kune branch ethile asikwazi bazalwane masibe mnene sayasithi masisebenzisa ilanguage ku Facebook sithi sabandawonye ningaxabani sithi mashayeke ebandleni leyikhova kwangivukela ukuthi kahle kahle kumele ngabe sikhumbuzene singabantu abasho ukuthi sabandawonye singaxabani bangaxabana abafuna ukuxabana kodwa thina masiphathane kahle sibe mnene siuhole kahle umhlambi kaNkulunkulu akusikhona ukuthi mina ngingomunye sonke kusho mina ngakho ngiyancenga nami ngiyilunga kanye nani masuhole kahle umhlambi kaNkulunkulu umbono kaNkulunkulu ebandleni lethu masuphathe kahle bazalwane sidinga abantu abasha abazokwazi ukuthi kunezimo edinga ukukhuleka kwesinye isikhathi asidinga amavesi kwesinye isikhathi mhlawumbe sidinga kwawona umhlabelelo kuke kwadingeka nje ukuthi impilo iwe ngomhlabelelo kwahlatshelelwa kwathiwa nabashumayela beke bemeceleni kwaqhuma nje umhlabelelo siyakwazi inthini ukuyithatha indumiso siyithathe siyise eNkulunkulu njengabantu abasha baseyikhoveni ngifuna ukuthi uma siphuma la abazalwane omunye nomunye azitshela ukuthi mina sibanibani akasibanibani ngifuna ukuhola kahle umhlambi kaNkulunkulu akudingi ngiyaphinda abazalwane akudingi uzube umfundisi uhlale epulpit ukuze uhole kahle umhlambi kaNkulunkulu bona umntwana nobe kuthiwa ufaka umgaxo ubeka ngala umsize ngoba uhola umhlambi kaNkulunkulu umhlambi yithi ngoba na sebini bethembelo na bethembika kazile mfana bona balethembile lokazi bethembikazi lemfana ikazi ngoba nasendlini
bethemba igazi xa bethemba igazi lemfana Nkosi bona balengoba nasempini bona Jesus siyabonga moya ngcwele siyabonga Sibongile baba wathongcwele siyabonga bayede siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga ukhulume kahle uNkulunkulu wethu siyabonga usithwalile uNkulunkulu wethu endleleni na inkonzo yakho moya ngcwele siyabonga uhambe nathi endleleni nanalesikhathi siyakumema uNkulunkulu wethu ungashiyi sihambe sodwa uNkulunkulu wethu uqinisa inceke yakho isaqeda kusifundisa moya ngcwele ngothando lwakho nangobumnene bakho haleluya egameni lika Jesu waseNazaretha amen. Cela nje ubamtanzi usibusisele inkonzo yethu amen. Kahle bazalwane sesizophuma kameni kancane. Umnyango omkhulu bazalwane sicela ubamtanzi asibusisele. Sihloniphane bazalwane. Sibongile uNkulunkulu wethu namandla. Sazophinde sibuye inkosi yokuqhubeza inkosi inkonzo yakho. Iba nathi inkosi usilonde inkosi egameni lika Jesu Kristu manje naphakade amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ngisezukubambelela sicela ukubonga izikhulumi zethu kusukela nje ekuqaleni ngenxa yesikhathi kuze kufike ekugcineni kumfowethu uNdumiso ngicela sibashayele izandla bazalwane. Siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu anandisele yamnandi inkonzo yethu ngalendlela ngiyasho ukuthi uNkulunkulu uniphathisile bazalwane engathi singahamba ngomoya singahambi ngenyama sibe ibandla likamoya. Yazi ibandla likamoya limnandi ngoba linayindaba kodwa ibandla lenyama likhuluma njalo. Abantu abahamba ngenyama ubona ngabo ukuthi ibandla linenyama le ubona phakathi uthi noma uvakashile ubona ukuthi inyama yodwa le kuyakhulunywa kuyahletshwa kwenziwa yonke into uyabona bazalwane ibandla njalo engathi singaba ibandla likamoya. Ibandla likamoya libuwa kahle umoya ongcwele uyalifundisa inceki yakhuluma ngepresence worship ikhuluma ngomoya ukuthi umoya uhlala kithi. Umoya mawususe ebandleni usukubantu abasha uzobona indaba zizophela yonke into izophela umjolo uzophela kunalokho kuvele kwade mshaka ngoba ibandla elikamoya uma ngabe umoya ongcwele usu-operate ebandleni uyazenzela wona uzothiwa intombazane yasesikhoveni iyashada siyoyishadisa nensizwa yakwelinye ibandla siphume siyibandla leyikhova siyoyishadisa intombazane haleluya uzothiwa insizwa yasesikhoveni iyashada ilanda intombi ngaphandle siphume siyibandla siyoyilanda intombi kwelinye ibandla izoshada la ibandla lasesikhoveni. uNkulunkulu ibandla li-operate umoya ongcwele umoya ongcwele uyazenzakalela wena bazalwane akuqondile ukushumayela ngithanda ukubonga nje bazalwane.